Bafowethu nginibingelele namhlanje ekseni kumhla ka-19 silinde uShadrack Sibiya kuMadlanga. Silinde uShadrack Sibiya kuMadlanga azokhuluma iqiniso ngobudlelwano bakhe nomnumzana uKhathi Vusumuzi Matlala. Sifuna zokhuluma iqiniso nje bafowethu, engakhohlwa ukuthi uGeneral Sibiya akusoze kwaba khona ubudlelwano phakathi kwamaphoyisa nezigebengu. Don't forget that. Amazwi ashiwo uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. There will be no peace between the policemen and the criminals. There will be no peace between policemen and criminals. Ningakhohlwa lokho bafowethu. Siyakwazi lokho ukuthi ukuthula nje phakathi kwezigebengu namaphoyisa akusoze kwaba khona. Lapho khona umnomzani owayeminister unathi ongasekho, may his soul rest in peace, if mayengekho ngempela, unathi Mthetho owayezama ukuhlanganyela ukwenza something between ehlanganise uGeneral Mkhwanazi kanye noShadrack Sibiya. Ningakhohlwa lokho. Isifiso sami ke namhlanje ukuthi uGeneral Sibiya, uShadrack Sibiya afike namhlanje eyisidalwa esisha, afike akhulume iqiniso ngoba Shadrack Sibiya, you're not going to win this one. Kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso ngoba the truth shall set you free. Uyangizwa General Shadrack Sibiya, the truth shall set you free. Le ndaba kaPiti border yamanga awusoze iqiniso lahlangana namanga weShadrack Sibiya. Tshele mina sizwa kithi ayisoze hlangana lento. Phuma nje mfowethu ube msulwa, noma phela ungeke uze ube msulwa ngempela ngoba usebenzile bona emgulukudu, umgulukudu wona inqobo lakho. Noma ungeke Shadrack Sibiya uze ube msulwa, kodwa kuzokusiza nje useve ukuthi imali zabakhokha intela zingaqhubeki iphelele lokho ezingena njalo kwi-drain just because of your selfishness. Yangizwa ngithini kuwena we General Shadrack Sibiya, Deputy Commissioner Mbumbulu Ndini, khuluma iqiniso. Kodwa nje keep that in mind. There will be no peace between criminals and the policemen. There will be no peace. The proper policemen. Sifisa ukuthi ufike ke namhlanje ukhuluma iqiniso uMadlanga ngoba usazodrillwa ke namhlanje. I feel ukuthi you will really get drilled. Uzo askwa nyani namhlanje uzo askwa nyani. Uzobuza umbuzo wangempela ejulile namhlanje ukuze ukudlalwa ngawe. KukuMadlanga lapho akusikhona kwi-ad-hoc. Ungeze ngomqondo ucabanga ukuthi kuyi-ad-hoc kukuMadlanga. Okay. Angidluleke manje. Nimzwile yini izolo uGeneral Shadrack Sibiya eseveza into eseveza udaba luka Kelvin Mathabethu? Uzwile eseliveza yena. Useveza manje iplan yabo nomgruphana wakhe ukuthi we have planned this. Bafethu akekho umuntu weANC ongaceba abe neyigidigidi abe nabasebenzi abako 5000 engebenzanga ubuqophololo. You can't, akwazi ukwenzeka lokho. Into bengisayibuza nje ukuthi hayi impela uyabhala uzobiza uGeneral Mkhwanazi ngo-Ice Boy ngoba wena uneyisebenzi eziwu-5000 and something. Usomabhizinisi oseqopheleni uneyisebenzi eziwu-something eziwu-5000. No, I can't. Come on guys, come on. We ANC member ubhizi ugada amaplanto ka-Eskom. So kazohlala ngathi akekho umuntu oyilunga le-ANC ongaceba njalo usozigidigidi ngaphandle kobuqophololo. Seningaphika ke ngoba phela niyathanda ukuphika, ngiyakuphikela ukukhohlakala kwenu. Kodwa nje gcineni kosuku angeke uze kugcinene.
the system will shut down completely. The system will shut down completely. And when isiqala kabusha, izobe iqala kabusha nabantu abasha. Thina basingawona ingxenye yenu sobe sikhona sobe siphila. Injalo Juda. Kodwa nje wena Shadrach, come and speak the truth. Siyayibona lolu nguyana nenilwenzayo nomchunu no Kelvin no banibani lenza abantu ngifuna ukungcosa igama la General Mkhwanazi. That will never happen. Forget it. The man is ahead of you guys. Awufike ke namhlanje Shadrach isizwe ebese sibona ukuthi kuzohamba kanjani. Thank you. Danko.